Umkhuleko wocela ukusizwa. Amahubo 70. uNkulunkulu phuthuma ungikhulule. Jehova phuthuma ungisize. Mabajabhe bayangaze abafuna umphefumulo wami. Mababuyiselwe emuva bajabhiswe abangifisela umonakalo. Abathi yashila shila mababuyele emuva ngenxa yokuhlazeka kwabo. Mabethabe bajabule kuwe bonke abakufunayo. Abathanda insindiso yakho mabasho njalo njalo bathi makabe mkhulu uNkulunkulu. Ngokuba mina ngihluphekile ngimpofu, uNkulunkulu ngiphuthumele. Wena uyinsizakalo yami nomkhululi wami. Jehova ungalibali. Ey ngithanda lamazwi. Ngithanda lamazwi uma ngabe liqala nje leli hubo uDavide. Eliqala nje uthi uNkulunkulu uphuthuma ungikhulule. Aqhubeke athi Jehova ufika athi uNkulunkulu phuthuma ungikhulule mase yashintsha athi Jehova phuthuma ungisize. Angazi ukuthi ucelani wena namhlanje, angazi ukuthi yini le yakhe esheshayo, kodwa namhlanje ukuthi angithi kuwena simnawe, sibamba izandla zakho, siphakamisa izandla sithi Jehova phuthuma, phuthuma Jehova kulesi simo sikalo dadewethu nesalomfowethu lo khalayo manje, lo zilahla kuwena, lo kholwayo ukuthi wena uNkulunkulu mangabe usukhona isimo siyashintsha. Phuthuma baba, idelay ingabi senzeka, kungabi kusabi kusasa, kungabi kusaba unyaka ozayo. Phuthuma. Ekugcineni lithi malivala leli hubo lithi Jehova ungalibali, Jehova ungangikhohlwa, Jehova ungakukhohlwa ukucela kwami, Jehova ungawakhohlwa amazwi ami, Jehova ngikhumbule. Uthi lo huba kahle athi remember me, remember me, remember me oh Lord. Jehova ungalibali, ungikhumbule Jehova, uwezwe amazwi ami, phuthuma. Yiloko nje ngikusho namhlanje, ngikukhulekisa ukuthi uJehova phuthume kulabantwana bakho ongasazi ukuthi uzokwenzeka kanjani ngabo. Phuthuma Jehova le nkinga yemali, njengoba uzovuka nje ubuka nesikhathi uthi kwasa Nkosi ngizothathani ngihlanganise nani. Phuthuma Jehova kulomshado wakho, phuthuma, phuthuma Jehova emsebenzini njengoba ngingahambi kahle, phuthuma, phuthuma Jehova emzimbeni ugula ungazi ukuthi uzophila kanjani, yini ezolungisa. Phuthuma kule nkinga obhekene nayo namahloni ngayo osaba ngisho ukuyixoxela abanye. Sithi namhlanje kuseni phuthuma Jehova, phuthuma, phuthuma, phuthuma kuyona Jehova, ngenelela Jehova, phuthuma, ungabe usathula kodwa salusa uphuthuma Jehova. Sisho kanjalo ke ekuseni namhlanje sithi uJehova engathi angaphuthuma inkinga yakho, asale seyiphuthuma uJehova ayibheke, ngoba uma isibheke oyena awu ayini enye engabe sisayenza thina, yini enye engabe sisayisho uma ngabe uJehova esengenelile.